Sanibonani Mahlabezulu, siyahlangana futhi ku-Ndebele Confessions. Laba banama-confessions thumelani kunamba lezi eziku-screen. Ngisacela ukuthi ni-like, ni-subscribe, ni-share futhi ukwenzela ukuthi sikwazi ukuthi uma ngingaphosta i-confession ikwazi ukufinyelela kini ngokushesha. Nikwazi ukuthi ni-share nalaba abanye ukwenzela ukuthi nabo bakwazi ukuthi bazwe ama-confessions wethu. Incwadi engiyiphethe lana ithi Madawu, mina ngineminyaka ewu-33. Ngingubhuti okhule ehlupheka engenalutho ekhaya, kwakuhlushekwa kanjalo, ngangingenamzali. Uthi ngahlupheka ngale ndlela yokuthi abantu babengangithathi njengolutho. Ngithe uma ngikhula, ngakhula nginalobu buhlungu phakathi kokuthi ngelinye ilanga kufanele ukuthi ngibe nento zami. Ngase ngilayelwa ngomunye ubaba ngelinye ilanga, wathi yena uma kuwukuthi wena ufuna ukuthi uthole usizo oluphuthumayo, zama ukuthi uyovakashela omunye ubaba. Uthi ngangisendaweni yeHarare, kanjalo lo baba wathi mina mangihambe ngiye eMbari ngizohlangana nobaba othizeni. Thena ngihlangana nalo baba lona, ngamchazela udaba lwami. Ubaba lona wathi yena akusiyo into ehluphayo leyo. So lo baba lona wanginikeza umuthi. Thema enginikezela umuthi, wathi yena lo wangitshela indlela engizosebenzisa ngayo umuthi. So wathi yena wangibalela nje into ezimbalwa. Wathi ufuna okweqhude elidobha umumbu yini, noma ufuna okwegazi straight uvele usacrifice ngomunye umuntu wasefamilini yethu. Ngezwa ngiyesaba le yegazi, ngasethi ngcono mina ngikwazi ukuthi ngisebenzise le yeqhude kuthiwa lizodobha inhlanga. Nakanjani vele lo baba walikhipha iqhude lakhe waphosa inhlanga laphayana, zaphoswa yimi inhlanga lezana. Iqhude lelana ladobha loya mumbu loyana ladobha inhlanga eziwu-8. Manje lo baba wasengilungisela-ke ngendlela, wathi hayi kusho ukuthi uzophila iminyaka ewu-8 usidla into oyifunayo, usiba nemali. Nakanjalo lo baba wanginikeza umuthi, ngahamba ngayogeza ngayo endlini. Ngangithi njalo nje uma ngivuka ekuseni, ngivuke ngithatha iqhaga ayenginikeze lona, uma ngingakhwehlelela phakathi kweqhaga leliyana kuvele imali. Manje imali lena yaba kanjalo nje lapha endlini, soloko ngiba nemali. Imali eyayiningi, ngathenga izindlu, ngathenga imoto, ngaphila ukuphila emnandi. Ngahamba ngaya emazweni, akunalapho engingahambanga khona uma ngingacabanga ukuthi ngiye endaweni thizeni ngiyazihambela, abafazi beziphonsa kimi lana. Kodwa manje uhlupho lwami solula, sokusele unyaka owodwa ukuthi ngiphelelwe impilo, futhi ngonyaka ozayo 2026 impilo yami iyaphela Madawu. So angisazi ukuthi manje ngenzeni. Ngabuyela kule nyanga, ngafika ngayitshela ngathi hayi phela iminyaka yami sewu-7 manje, lona we-7 u-2025, 2026 US8, kusho ukuthi kulapho kufanele ngife khona. Le nyanga yathi iyavele uzofa, so into efanele uyenze ukuthi uma ungafuni ukufa kufanele ukuthi ubulale uma wakho. So manje ngiphakathi nendawo, angazi nokuthi ngife yini, ukufa futhi ngiyakwesaba. Angazi Madawu ukuthi ngenzeni, ngibulale uma wami khona ngizothatha iminyaka yakhe yengezelelwe kimi, ngiqhubekele phambili ngisidle imali. Angazi ukuthi ngenzeni, angazi noma kungaba khona yini ongakwazi ukuthi angisize ukuthi ngiphume kule nkinga lena. Angisayifuni lento, imali ngiyidlile yebo imnandi, kodwa nje sengisesaba ukuthi ngibulale umzali wami onguye wangiletha emhlabeni. Futhi ngiyesaba ukuthi ngife. Ngicela ukuthi ningisize ku-comment section. Ngiyacela Madawu, noma kungazi noma kungaba khona usizo engingaluthola ukuthi ngikwazi ukuthi ngingafi, nokuthi ngingabulali umzali wami. Ngiphakathi nendawo, imali angisenandaba nayo, kodwa nje ukuthi ngibulale umzali wami nokuthi ngife futhi, ngiyasaba ukuthi ngife futhi. So angisazi ukuthi ngenze njani Madawu. Ngicela usizo, ngicela ningisize, abakwazi ukuthi bangisize kule nkinga engibhekane nayo. Ngiyathanda ukuthi ngizolandela kuma-comment section. Ngicela ukuthi ningangithethisi, ngicela ukuthi ningilalele, ningizwisise ukuthi ngangisuka kuyiphi indawo, kwasuka kanjani ukuze ngize ngifike lapho engikhona khona namhlanje. Ngisacela usizo lwenu. Hayi, incwadi ebekade siyifunda-ke le, incwadi esiyithunyelwe ngomunye wabalandeli bethu. Ayi kunzima, asazi ukuthi makayenze njani manje ngoba izinto zombili ngathi zinzima. Asazi ukuthi kwenze kanjani. Angazi balaleli, mina ngiyanethemba, ngiphonsela kini. Angazi ukuthi nizoyidabudabula niyenze kanjani, or nizomsiza kanjani ubhuti lo odinga usizo. Balaleli zingixolela ngaleyo msindo obukade usenzakala, bekudlula indiza phezulu, kodwa ngiyacela ukuthi ningixolele ngalowo msindo lona. Ngiyabonga ukusilandela, and then ngicela ni-subscribe, ni-share, ni-like futhi, kwenzela ukuthi sikwazi ukuthi uma singathumela i-message or
i-confession ikwazi ukuthi ifike kini ngokushesha. Siyabonga, bye.